esesenta le is twice the one at the circumference. Cabanga ukuthi njengo grade 12 ke bayayazi ngisho i-circumference ukuthi yini. I-circumference it's a perimeter, unqenqema noma uthango lwasekhaya, nalo uthango lwasekhaya, that is a circumference. But in this case sikhuluma ngama circle, therefore uline we circle lo wenza circumference ngoba ukokolozela indawo engaphakathi. Anti siyayizwa lo. Asibukeke kuthiwa ke thina asprove ukuthi le angle ela ilingana nale kodwa yona mawuyiphinda phinda kabili. Asibukeke ngane zakwethu, because asikwazi ukukhuluma singalabelishile, asilabelishele. Sibizela ngo A, sibizela ngo B, sibizela ngo C. Now njengo grade 12 usiyawabona ka ama angles akho, bese sizobiza la ngobani ngo O, because leyana nayo iyafuna ukuqanjwa, siqamba ama vertex. Cabanga ukuthi grade 12 usiyayazi i vertex, yayikade ichazwa kudala dala i vertex, uthi vertex ila kuhlangana khona line bobabili, which makes a point. It's a point, it's a point, it's a point, is also a point, but this point is a center. Sifuna ukubona ukuthi le angle le ngempela iyalingana yini nale male siyiphinda kabili. Uyayizwa leyo nto engiyisho? Asibhaleke phansi. Sithini? Required to show noma proof. Required to show noma proof. Yini le nokudinga ukuthi siya